ukumisa nokubonga yena, ukuzwa nokwamukela izwi lakhe engcwele, ukuletha phambi kwakhe izidingo zomhlaba, ukucela intethelelo ngenxa yezono zethu, nokufuna umusa wakhe ukuze uthi ngendodana yakhe uJesu Kristu sizinikelele ukuba simsebenzele. uNkulunkulu uyinkosi esiphepha ngayo ekufeni, masimdumise simbabaze. Nkosi, vula imilomo yethu, ikhona izakuzwakalisa udumo lwakho. Makadunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele, njengalokhu kwakunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyakuba njalo kuze kube phakade. Amen. Ihubo lethu, Ihubo 95, kusuka evesini lokuqala size sime kwelesi-8. Ihubo 95, sikupage 43. Wozani simukele uSimakade, silihlokomele njengenjabulo idwala lensindiso yethu. Masize phambi kwakhe ngokubonga, simbukele amaphupho. Ngokuba uSimakade unguNkulunkulu omkhulu, uyinkosi enkulu engaphezu konkulunkulu bonke. Esandleni sakhe kukhona izithulu zonke zomhlaba, neziqongo zezintaba nezakhe nazo. Ulwandle ngolwakhe walwenza, nomhlabathi owomileyo wabunjwa izandla zakhe. Wozani sikhuleke sikhothame, siguqe phambi kukaSimakade umenzi wethu. Ngokuba yena unguNkulunkulu wethu, thina singabantu bedlelo lakhe nezimvu zesandla sakhe. Namhlanje lizweni izwi lakhe ngokuba uyeza uzokwahlulela umhlaba. Uyakwahlulela umhlaba ngokulunga, nabantu bonke ngeqiniso. Makudunyiswe uyise nendodana nomoya ongcwele, njengoba kunjalo ekuqaleni, kusenjalo namanje, kuyaba njalo kuze kube phakade. Amen. Asikhumbule izono zethu sizivume. uNkulunkulu somandla, Baba wasezulwini, sivuma sizisola ukuba sibonile sinecala lokucabanga nokukhuluma nokwenza nokuphutha. Sithethelele konke okudlulileyo ngenxa yendodana yakho uKristu inkosi yethu. Usenze sikukhonze ukuhamba okusha, kudunyiswe igama lakho. uNkulunkulu somandla, sihawukele, usithethelele izono zethu, usigcine ekuphileni okuphakade ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ihubo 14, ekhasini 618. Yesuwola sethe enhlizweni yaso, akakho uNkulunkulu, yonakele yanengeka imisebenzi yakho, akakho wenza kuhle. Amen. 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 Amen.
lingavela eSiyon, mhla uSimakade buyisa ukuthutshwa kwabantu bakhe, uJakobe uya kwintaba, u-Israyeli ajabule. Amen. Isifundo sokuqala sibhalwe kuSamuel wesibili isahluko se-11 kusukela esihlokweni sokuqala kuye esihlokweni se-15. Emva komnyaka ngesikhathi sokuhlasela kwamakhosi uDavide wamthuma uJowabe nezinceku zakhe zinaye kanye no-Israyeli wonke babachitha abantwana bakwa-Amoni, bavimezela iRabha. Kepha uDavide wahlala eJerusalema. Kwathi kusihlwa uDavide wavuka embhedeni, wahamba ophahleni lwendlu yenkosi, wabona esesophahleni owesifazane egeza. Owesifazane wayemuhle kakhulu ebukeka. uDavide wathuma wabuza ngalowo wesifazane. Omunye wathi, "Lo akasiye uBhathisheba yini, indodakazi ka-Eliyamu umka-Uriya umHithi na?" uDavide wathuma izithunywa, wamthatha, wangena kuye, walala naye. Ngokuba wayesehlambulukile yena ekungcoleni kwakhe, wabuyela ekhaya. Owesifazane wamitha, wathuma wamtshela uDavide wathi, "Ngikhulelwe." uDavide wayesethumela kuJowabe ngokuthi, "Thuma kimi u-Uriya umHithi." uJowabe wamthuma u-Uriya kuDavide. Esefikile kuye u-Uriya, uDavide wabuza kuye impilo yakhe nempilo yabantu nokuthi impi ihamba kanjani. uDavide wayesethi ku-Uriya, "Yehla uye endlini yakho, ugeze izinyawo zakho." u-Uriya waphuma endlini yenkosi, kwamlandela isipho sokudla esivela enkosini. Kepha u-Uriya walala ngasemnyango wendlu yenkosi kanye nazo zonke izinceku zenkosi yakhe, akahlelanga endlini yakhe. uDavide esetsheliwe ukuthi u-Uriya akahlelanga endlini yakhe, uDavide wathi ku-Uriya, "Awubuye ekuhambeni yini? Awehlelanga ngani endlini yakho na?" u-Uriya wathi kuDavide, "Umphongolo no-Israyeli noJuda bahlezi emadokodweni. Inkosi yami uJowabe nezinceku zenkosi yami zimisile endle. Mina-ke pho ngingene endlini yami, ngidle, ngiphuze, ngilale nomngami na? Ukuphila kwakho nokuphila komphefumulo wakho angikuyenza leyo nto." Wayesethi uDavide ku-Uriya, "Hlala lapha nanamuhla, kusasa ngiyakuvumela ukuba uhambe." u-Uriya wayesehlala eJerusalema lolo suku nolulandelayo. Esebiziwe uDavide wadla waphuza phambi kwakhe, wamdakisa. Usihlwa waphuma ukuyolala embhedeni wakhe kanye nezinceku zenkosi, kepha akehlelanga endlini yakhe. Kwathi ekuseni uDavide wamlobela uJowabe incwadi, wayithuma ngesandla sika-Uriya. Waloba encwadini ukuthi, "Misani u-Uriya ngaphambili, lapho impi ishisa khona. Mihlehle kuye, kube ashaywe, afe." Siphela lapho isifundo sokuqala.
Sizosho iculo laZakhariya. Mayibongwe inkosi uNkulunkulu kaIsrayeli ngokuba ibahambele abantu bayo yabahlenga, yasiphakamisela uphondo lwensindiso endlini kaDavide inceku yayo, njengalokhu yakhuluma ngomlomo wabaprofethi bayo abangcwele selokhu kwadabuka umhlaba, ukuthi uyakusisindisa ezitheni zethu nasesandleni sabo bonke abasizondayo, ukwenzela okhokho bethu isihawu nokukhumbula isivumelwano sayo esingcwele, isifungo eyisifunga kubaba u-Abrahama yathi iyakusipha, ukuba sikhululwe esandleni sezitha zethu, siyikhonze singenamesaba, ngobungcwele nangokulunga phambi kwayo zonke izinsuku zokuhamba kwethu. Wena mntwana uyakuthiwa ngumprofethi ophezu konke, ngokuba uyakulela inkosi ulungise izindlela zayo, abantu bayo ubanike ukwazi insindiso ngokuthethelelwa kwezono zabo, ngemisesane yesihawu sikaNkulunkulu wethu olusihambele ngayo uvivi lwaphezulu, ukubakhanyisela abahleze kumnyameni nasethunzini lokufa, nokuqondisa izinyawo zethu endleleni yokuthula. Makudunyiswe uyise neNdodana noMoya oNgcwele, njengoba ngokunjalo ekuqaleni kusenjalo namanje kuyakuba njalo kuze kube phakade. Amen. Isifundo sesibili sibhalwe encwadini kaJohane wesithupha. Sizoqala ukufunda kwivesi lokuqala sigcine kwama-24. Emva kwalokho uJesu wamuka waya phesheya kolwandle lwaseGalile olungolwaseThibheriya. Samlandela isixuku esikhulu ngokuba babebona izibonakaliso azenzayo kwabagulayo. uJesu wenyukela entabeni, wahlala phansi khona nabafundi bakhe. Laliseduze iPhasika, umkhosi wabaJuda. Kuthe uJesu ephakamisa amehlo, wabona ukuthi isixuku esikhulu siza kuye. Wathi kuFilipi, "Siza kuzithengaphi izinkwa ukuba badle laba na?" Washo njalo emvivinya, ngokuba yena wayekwazi azakukwenza. uFilipi wamphendula wathi, "Izinkwa zawodenariyu abangama200 zingebanela, kube yilowo nalowo athole ingcosana." Omunye wabafundi bakhe, u-Andreya, umfowabo kaSimoni Phethro, wathi kuye, "Kukhona umfana lapha onezinkwa zebhali ezi5 nezinhlanzana ezimbili, kepha kuyini lokho kwabaningi kangaka na?" uJesu wathi, "Bahlaliseni abantu." Kwakukhona utshani obuningi kuleyo ndawo. Ahlala phansi-ke amadoda, umumo wawo kungathi 5,000. uJesu wazithabatha izinkwa, wabonga, wayesezabela ababehlezi phansi, kanjalo futhi nezinhlanzana njengokuthanda kwabo. Kuthe sebesuthi, wathi kubafundi bakhe, "Buthani izimvuthuluka eseleyo, kungachitheki lutho." Base bebutha bagcwalisa iziqabetho eziyi12 ngemvuthuluka yezinkwa eziyi5 zebhali eyasala kwabadlileyo. Kwathi-ke abantu bebona isibonakaliso uJesu asenzayo, bathi, "Impela lo ungumprofethi ozayo ezweni." Ngakho-ke uJesu azi ukuthi bazakuza bambambe bambeke inkosi, wamonyukela futhi entabeni yena yedwa. Sekuhlwa abafundi bakhe bewukela elwandle, bangena emkhunjini, bawela ulwandle beya eKhaphenawume. Kwase kuhlwile, uJesu wayengakafiki kubo. Kwavunguza umoya omkhulu, lwavuka ulwandle. Khona sebegwedlile kungathi amastadiyo angama25 noma ama30, babona uJesu ehamba phezu kolwandle, esondela emkhunjini, bethuka. Kepha wathi kubo, "Yimina, ningesabi." Khona bafuna ukumngenisa emkhunjini,
umkhumbi wawusufika masinyane ezweni ababeya kulo. Yizwani izwi leNkosi. Ngiyakholwa kuNkulunkulu uyise uSomandla, umdali wezulu nomhlaba, nakuJesu Kristu indodana yakhe eyodwa iNkosi yethu, owathathathwa nguMoya oNgcwele, wazalwa intombi uMariya, wahlupheka kuPontiyu Pilato, wabethelwa esiphambanweni, wafa wangcwatshwa, wehla waya kwabaphansi, ngosuku lokuthathu wabuya wavuka kwabafileyo, wenyuka waya ezulwini, usahlezi khona ngasekunene kukaNkulunkulu uyise uSomandla, uyakuvela khona ezokwahlulela abasekhona nabafileyo. Ngiyakholwa kuMoya oNgcwele, nakulo ibandla elingcwele elikatholika, nakukho ukuhlangana kwabangcwele, nakukho ukuthethelelwa kwezono, nakukho ukuvuka komzimba, nakukho ukuphila okuphakade. Amen. Masikhuleke. Nkosi sihawukele, Kristu sihawukele, Nkosi sihawukele. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho, mawuze umbuso wakho, mayenziwe intando yakho emhlabeni njengasezulwini. Siphe namuhla isinkwa sethu semihla ngemihla, sithethelele izulu zethu njengakulokhu nathi sibathethelela abasolayo. Ungasiyisi ekulingweni, kodwa usisikhulule kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Nkosi Nkulunkulu, sicela ukuba usibusise ibandla lakho uliphe ubungcwele,
umhlaba uphe ukuthula, abantu balelizwe ubaphe ukulungisa, nabantu bonke ukuba bawazi umthetho wakho. Londoloza imindeni yakithi, uvikele ababuthakathaka, uqinise abagulayo nabafayo, usifinyelelise sonke ekuvukeni okuthokozisayo. Lokhu sikucela ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ikolekta losuku. Generous God, you nourish us with the words of life and the bread of blessing. Strengthen us to live confidently in your goodness, facing our fears and sharing our bread. Through Jesus Christ our Lord, who lives and reigns with you and the Holy Spirit, one God, now and forever. Amen. Ikolekta lokuthula. uNkulunkulu ungumthombo wokuthula nomthandi wokuvumelana. Ukwazi wena kungukuphila okuphakade, nokukhonza wena kungukubusa kwempela. Sivikele thina zinceku zakho kukho konke ukuhlasela kwezitha zethu, ukuze sithembele ekuvukeni kwakho futhi singawesabi amandla ezitha. NgoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. uNkulunkulu Baba ophakade, sidalwe ngamandla akho, sahlengwa ngothando lwakho. Sihole usiqinise ngomoya wakho. Ikhona siyozinikela ukuba sisebenzele wena. Sikuthande, sithande nabazalwane bethu namhlanje ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Ngiyanibingelela abafowethu egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Namhla indikimba yalokho uNkulunkulu akubekile enhlizweni yami ithi uJesu uyahlangabezana nezidingo zethu. Ngisadlinza-ke ngezwi likaNkulunkulu ekuseni ngifisa ukumbonga uNkulunkulu ngesipho sempilo. Ngiphinde ngimbonge ngethuba lokuba gcwaliseke inhloso yakhe ngempilo yami. Akusiwo amandla nokuhlakanipha kwami ukuba sedlule ebuthintweni yigciwane sizithole nomgomo wokuvikeleka kulolu bhubhane lwe-COVID. Siyezwa kuthiwa abantu basedlula emhlabeni ngenxa yezifo ezayamene nalolu bhubhane. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi udlame ukutapha izitolo kanye nokonakaliswa kwezakhiwo zamabhizinisi akwedlulanga nathi, ikakhulukazi kulesi sifunda sethu saKwaZulu-Natal. Isandla sikaNkulunkulu sibe phezu kwethu nomndeni wethu. Namhla ngiyathanda-ke ukudlinza ngomthandazo wosuku ikolekta lanamhla othi uNkulunkulu ophayo, uyasonda ngamazwi empilo nesinkwa sesibusiso. Siphe amandla okuba siphile ngesibindi ngobuhle bakho ezimpilweni zethu. Sibhekane nokwesaba, sabelane ngesikwa sethu. Lo mkhuleko uchaza ukuthi sinakho ukwesaba mayelana nezinto nezimo ezinhlobonhlobo esibhekana nazo. Kusho ukuthi futhi silambile ngokwasethunjwini kanye nakwezikamoya. Inhliziyo yomuntu inomphangazana ojulile. Abantu balambele uthando, balambele inhlalakahle, balambela ukwaziwa, balambele ukudla kanye nezidingo zansuku zonke. Abantu abaningi badukuza emnyameni, banokukhwantalala, kodwa umkhuleko noma ikoleko lanamhla lithi
kunonkulunkulu ophayo nonelisayo nohlumelelayo. Ngenye indlela usipha ukudla nezinye izidingo zokuhlangabezana nezidingo zomzimba kanye nezidingo zokomoya. uNkulunkulu wethu ubuye asihlumelele nangezwi lokuphila. Izwi lisinika umkhombandlela nangesikhathi zokudideka. Usuku nosuku usihlumelelisa ngesinkwa sesibusiso. Ngisadlinza ngalesi sinkwa sesibusiso ngikhumbule isigaba sohlelo kwezipho enkonzweni yesidlo ngaphambi kokubusiswa kwesidlo, lapha kuthiwa khona uyabongeka uNkulunkulu wendalo yonke, lesi sinkwa esisinikela sisithole ngomsa wakho siveze umhlaba senziwe izandla zabantu, siza kuba isinkwa sethu sokuphila. Ekhasini 116 encwadini yethu yokukhuleka esesheshi. Ngokwesiko lesintu elithathelwe esikweni labaJuda, ukudla kuyabusiswa ngaphambi kokuba kudliwe bese kwabiwa. Lokhu kwenza kufeza izinto ezimbili. Okokuqala, ukugqamisa ukuthi akusikho ukuthi sinokudla ngoba sihlakaniphile noma siyingcono kunabanye. Okwesibili, amazwi esibusiso axhumanisa ukudla nomfuziselo wesifundo sezikhathi zokugcina. Kujwayelekile-ke ukubusisa ukudla kuyameniswe nalowo owenze ukuthi kube khona. Uma sibusisa ukudla siyaye sibonge lowo osiphileyo lokho kudla. Kulezi zinsuku esiphila kuzo ake kwathi bha ukuthi ezinye izinto siyaye sizithathe kalula, ngisho nokudla esikudlayo kwesinye isikhathi siyakhohlwa nokumbonga ngakho lo osuke siphila. Ngesonto elidlule ngesikhathi sokuthathwa nokucilelwa phansi kwezakhiwo, ikakhulukazi isifundazwe sakithi saKwaZulu-Natal, ngomhla ka-9 kuJulayi 21 ngeke ngaya ukuyothenga kwezinye zezitolo esavikelwa izakhamuzi ekutatshweni nasekudicelelweni ngiyobheka okuncane okuyizidingo zasendlini. Kwezinye zezinto eziyisidingo kwakuthenga isinkwa, kodwa kwakukhala ibhungane emashalofini. Ngabuye ngayobheka lapho kubekwa khona ufulawa nesikhukumalisi, kodwa nakhona kwakusonkweni. Ngiyasola ukuthi abathengi bavala ngehlahla lezo sidingo nqangi. Kwasa kimi ukuthi isinkwa sibaleka kangakanani empilweni yomuntu. Abanye bethu basithatha kalula futhi ngalezi zinsuku sasimba eqolo. Yazi-ke ukuthi kwabadla izambane likampondo siyinto ehlala ikhona, kodwa bakhona ezweni lakithi abantu uma besitholile kube sengathi kufika ukhisimusi. Nakuba-ke ngakubona ukubaluleka kwesinkwa emphakathini, kodwa kuyafika kimi ukuthi ngokwenza isinkwa sisho izinto eziningi. Uma sikhuleka umthandazo omkhulu evangelini ukaMateyu sithi siphe isinkwa sethu sanamuhla, okungukuthi siphe okwanamuhla konke okuzidingo zethu. Okugcina-ke ekholekthini lethu lanamuhla lisinikeza isiqiniseko ngobuhle bukaNkulunkulu ezimpilweni zethu, nakuba siphakathi kwezifuphelo. Umkhuleko usikhuthaza ukuba siphile ngesibindi nangokwethemba ubuhle bukaNkulunkulu nokuhlangabezana nezidingo zethu. Ngisaqhubeka-ke ngidlinza ngevangeli namuhla ngokaJohane 6:1-21. Ngihlangene nendaba emangalisayo kaNkulunkulu ehlangabezana nezidingo zabantu ehlanu. 6:1-21 Ngihlangene nendaba emangalisayo kaNkulunkulu ehlangabezana nezidingo zabantu ehlanu. 1 Ngihlangene nendaba emangalisayo kaNkulunkulu
babengekho ke obhazabhaza beyitolo ama-malls phela ngolosemzini kanye nezitolo ezincane esithi ngama-tuck shop kule ndawo ababekuyo. Inkulu le ndaba ebhalwe nguJohane ngoba iyatholakala nakwamavangeli amathathu, ikakhulukazi Matthew 14 verse 15, Mark 6 verse 35, Luke 9 verse 12, kanye nakulo leli vangeli lanamuhla. Izifele-ke zazilambile, okusho ukuthi babe nezidingo ezinhlobonhlobo uJesu ayehlangabezene nazo ngaphambi kwalo mmangaliso wesingu. Ngakho-ke izifele zamlandela ngoba zayekade ithole okunye ngayizona. Evangelini lanamuhla-ke uJohane ubeka kusobala ukuthi umuntu unesidingo somzimba kanye nesidingo somphefumulo. uJesu wanika izwi lokuphila nokudla ngokuthi andise izinkwa ezinhlanu kanye nezinhlanzi ezimbili. Ngiyafisa-ke ukuthi ngiphethe ngokuthi ngiyakholwa ukuthi ngalesi sikhathi ezinzima uJesu angahlangabezana nezidingo zethu zomzimba kanye nezidingo zomoya. Nginaso-ke isiqiniseko sokuthi nangazo lezi nsuku uma sisebenza uJesu angasipha amandla. Uma sidinga ummangaliso womoya, sidinga ukuzivocavoca ngomkhuleko nangenkonzo. Ukondleka kwethu emzimbeni siyinto edingela ekuphileni komuntu. Isinkwa besidula ngeso elidlule, kodwa uJesu lowo owenze ukuba kuphele. Bangela uMark ubhale ngobuchwepheshe obukhulu, futhi indaba yokondliwa kwehlwele ilandelaniswe ngendlela okulandelaniswe ngayo uma kubusiswa isidlo esingcwele, ekugcizelela indlela uJesu aqhubeka ngayo ukondla abantu bakhe ngokomoya esidlweni esingcwele. Indaba-ke yesidlo esingcwele wonke amavangeli ilandela indlela eyodwa ethi uJesu wathatha isinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wayesebanika abafundi bakhe. Ngakho-ke masibheke uJesu njengosimakade ohlangabezana nezidingo zomzimba kanye nezidingo zomphefumulo egameni likaNkulunkulu uyise neNdodana noMoya oNgcwele. Amen. Masikhuleke. Somandla uNkulunkulu, ekuseni namhlanje sikupha udumo. Izibusiso zonke osenzela zona emndenini yethu kanjalo nasebandleni lakho. Sikubonga uNkulunkulu ngabaphathi bezwi lakho, the spiritual leaders obabekile ebandleni lakho ukuba bahole abantwana bakho. Sikubonga ikakhulukazi kwi-Diocese of Natal ngalesi sikhathi ukusipha umalusi ozosihola ebandleni lonke. uNkulunkulu muphe amandla ukuba akwazi ukuhola ibandla lakho eliholela ekukhaleni kwakho. Ubusisekile, uhloniphekile, uyabongeka, ubabazeka ngokungakhulumekiyo nangokungaphezulu kwalokho esingakuqonda. Buthathu obungcwele nobukhazimulayo, Yise neNdodana noMoya oNgcwele, kuzo zonke izingelosi nakubo bonke abantu nakuzo zonke izidalwa uze kube phakade. uNkulunkulu ongcwele, sizithoba kuwe ebuthakathakeni bethu,
Sinikela umhlaba esandleni sakho. Uxokozela konke okuphambi kwethu esikubonayo. Baba usezulwini. Ehlisela umoya wakho ikakhulukazi ezweni lakithi. Sikhulekela ababuthakathaka emoyeni. Sikhulekela abahaqwe igciwane le-COVID-19. Abahanjelwe izihlobo zabo baqinise ukuba ithemba lenguwe. Somandla Nkulunkulu. Sikhulekela abasemajele. Sikhulekela abagulela emakhaya kanjalo nabasezibhedlela. Sikunikela konke kuwe ububi obukhona emhlabeni ngoba akukho okungaphezu kwakho. Ngakho somandla silekelele kulo mhlaba onyakazayo. Usiphe ukuthula kwakho. Baba wasezulwini, indodana yakho uJesu Kristu isethembisile ukuthi ikhona phakathi kwethu. Lapho sihlangene ngegama layo nokuthi izakusemukelisa lokho esivumelana ngakho lapha sicelayo. Uphendule imithandazo yethu Nkosini esihawu. Njengokusibonelela kwakho silazi iqiniso lakho sisekulo mhlaba. Samukele ngokupheleleyo ukuphila ukuphakade ezweni elizayo ngoJesu Kristu inkosi yethu. Inkosi mayisibusise isilondoloze. Inkosi mayisikhanyisele ngobuso bayo ibe ngumusa kithi. Inkosi mayisengame ngobuso bayo isiphe ukuthula. Ubaba lwenkosi yethu uJesu Kristu nothando lukaNkulunkulu nobudlelwane bukaMoya Oyingcwele makube kithi sonke kuze